Ngelele bahlobo nginamukele kuyona ke i-channel uma umusha sicela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ke ucommente ulike ke futhi le video. Lana ke bafowethu sikhuluma ke ngodaba oluthinta ke ungizwe kanye ke noSizwe Mdlalose. Kuthiwa ke there is an ongoing feud between ungizwe lapha kwa umfokamchunu naye ke uSizwe kwaMdlalose. Le ngxabano ke isithathe ke igxathu noma ke isi-reach stage la khona ke izinto ziba serious ngempela khona. Kuthiwa ke ungizwe Mchunu ke a former of Khosi FM presenter made a homophobic laphana ke kahle speech against uSizwe wakwaMdlalose umculo ke walo igqom during a TikTok live session. Umculo ke lona ke lana ke esingathi ke uSizwe wakwaMdlalose uye wathatha ke amanye ama steps ukuthi ke agcine ke lolu daba lisukumele phezulu, kodwa ke Mchunu refused to apologize laphana ke njoba ke abantu babethi ke akaxolise ngoba ke lezi insongo noma ke lento ke akayishoyo ke kuyena ke uSizwe ayikho noma ke akuyona. Okay, Mchunu ke refused to apologize for his remarks, even stating that he would not back down if taken to court. Okay, in response, uSizwe kwaMdlalose has decided to take the legal action against Ungizwe Mchunu for the defamatory statements. Right, the conflict began when Ungizwe Mchunu defended single mothers against controversial statements made by a TikToker user esimazi ke ngoTamara. Mchunu laphana ke noma ke izinto ezashiwo uMchunu zenza ke abantu ke abaningi kahle ke bengazizwa kahle lezo zinto lezo ke include yena ke umfoka Mdlalose lona ke nabanye ke abantu ke besifazane. Right, Mchunu's remarks have caused a significant distress for abantu ke bakaMdlalose and his family. So bafethu ke kungathi ke kunengxabano ke esidip ngaleyo ndlela ukuthi ke hey umndeni kaMdlalose ke awuphatheki kahle nokaMchunu futhi ke uba naleyo kuyakuthuka ukuthi ke engabe ke beyogcina ke izele enkomola. So bafethu uma ke kukhona kodwa ke ongaphawula ngalolu daba ebengifisa nje ukuzwa ukuthi ke ngizwe umbono wakho mayelana nalolu daba ukuthi ke wena ke ucabanga ke ucabanga ukuthi ke iyogcinizela enkomoni. Anyways, don't forget to subscribe to this channel, ungakhohlwa ke futhi ke ukulike le video. Ngicela ukuthi ungisize kakhulu mfethu, please. Ngicabanga sisebenzisana kahle mfethu, kodwa ngiyacela ukuthi ungikhuzele umsubelo lo walesitabani lesi kuthiwa ke ubani lomfana lo owaqala waba ethi ufuna ukuyiphusha ngokwe-brand waba isitabani kuthiwa uSizwe Mdlalose.